Nginibingelele ngiphinde nginamukele nonke abathandi bomculo maskandi kule channel ke enilethela iy'ndaba zikamaskandi ey'fika ngesikhathi. Kukhona ke abajabulayo ke uma ke kulimala ke imoto ke yakhe laphana ke uKhuzani ke. Abalandeli ke bomculo ke abanye ke bebekhona laphana ke bathi ke le moto ke ilimale nje ngenxa yokuthi ke ibuyitatazeliswa yiyona ke iParis. Le moto ke kuthiwa ke ibihamba yena ke laphana ke uthibela ke umfo kaMpungose. Kubonakala sengathi ke ishayisile ke leya moto ke ebehamba ngayo ke umfo kaMpungose. Kodwa-ke kukhona-ke abanye-ke abahlekayo abathi-ke ubetatazeliswa yiyona-ke iParis-ke uma eshayisa leya moto. Kodwa-ke phathele nathi-ke ividiyo-ke ewufakazi walokhu engikhuluma ngakho. Bezingeke embukele esikulethele zona namhlanje. Siyabonga. Betataza yatatazelwa yiParis sevelwa yilima. Hayi cha, hayi bafana bami, hayi niyabukisa kodwa ngamabhinca. Yabona makuthiwa amabhinca azilima kuba buhlungu. Kodwa ke yabona kuba umlandeli kaMaskandi. Uyijabulela kanjani nje i-downfall yomunye umuntu? Uyayazi khona ukuthi imoto imalini. Uyayazi imoto ukuthi imalini esitolo. Njengoba ujabulela ukuthi ilimalile nje. Hayi kodwa abalandeli bamthandeni izilima man. And ukuba isilima kwakho nenza nibe zilima nonke. Ayikho nje into oyijabulelayo. Ukhombisa nje ubuhlathi. Ubuhlathi nje lobo obujabulelayo. Ujabulela ukuthi umuntu omnyama onegazi elimnyama njengawe ulimalelwa into yakhe. Hayi niyasiphoxa kodwa man. Niyasiphoxa anikwazi nje ukujabulela ingoma yenu nina nijabulela ingoma yenu ngaphandle kokufaka igama likaKhuzani. Ukuze nikwazi ukujabula kumele nifake igama likaKhuzani. Hayi bafana bami, hayi niyanyanyisa man. Niyanyanyisa nje lento yenu ukuba zitabani nje niyanyanyisa. Niphoxana lo muntu enimlandelayo. Angicabangi nje ukuthi mayi ukuthi uyakujabulela yena lo nto eniyenzayo. Ubuhlathi lobo. Shuthi ngelinye ilanga phela uyojabula ukuthi uKhuzani ufile. Uma ukwazi ukujabulela ukuthi ulimalelwe imoto, iyadula phela imoto. Hayi kahleni madoda, khulani man. Niphoxa umaskandi, awuyiphoxi wena wedwa, uphoxa abalandeli bamthandeni bonke. Nihlangene nabahlaziyi. Angeke bakukhuze abahlaziyi ngoba basile nabo. Bafana nawe.